Awu lezi propheto zenama umhudo nje le propheto zenkhohlwane. Mina ngiyafisa nje uthi nazi ukuthi lezi prophet nibe nibuka ngegama lami. Nimtshele nalo ukuthi uyahuda nje. Umhudo nje wesiprophet. Awona if uzokwazi kahle ngisho iBhayibheli lithi no one knows the day, the hour. Akekho laziyo. Yes. No one knows the day, no one knows the hour of when the Son of Man is going to rest. So lento yenje amasimba umhudo nje wesiprophet. Uma ngabe bekwazi ukubona ukufa kwami abanye bangabaprofeti babeyikhiphelani pho. Funa ukubuze lokho. Wayeyikhiphelani pho ivideo ethi ucela ongibonayo abathinte kunomkomelo ka20,000 obekiwe. Lokho kwase kuyiproof ke ukuthi akaboni lo muntu because akakwazi ukubona nokuthi ngikuphi. Usebona ingxabano ekhona phakathi kwethu nokhuzana noba usethi useboniswe mina ngifa. Awuboni ukuthi ubhixa ukhuzane ngokungcola. Ezizinto nina neyijabulela ni-entertain esikhundleni sothi nivele nireport le account yalowo muntu ivalwe ngoba kunegama lomuntu othile alingcolisayo. Finish and clear. Umthetho hayi ukuthi ubonisiwe. Akanifune nina ama-Blue Nation. Umuntu maxabana umuntu nomuntu mesathi usebona lo efa. Phela lo muntu xabane nalo. So usweqonde ngokusemthethweni ukuthi ozombulala ke manje lo. Nina fanele be careful into ni celebrate. Inibukile lapha bengikhona ni commenta, hey usethinta abaro ama-Blue Nation. Wow. Ay. Uyabona boba careful umuntu osomathuba okhuluma into ongaze wena uyithande. Kanti leyo nto leyo somehow ibulala igama lomuntu othile. Njengamanje nina nijabulele anginandaba nalokho. Nijabulela ukuthi kunomuntu okhipha isiprophet sokuthi nangu uThabana uzofa. Nithi lo muntu uyaconfirm ukuthi umuntu enimlandelayo uyabulala. My question is, ngabe confirm ukufaka isiqiniseko yini lokho? Ngizolibele nginiphakela nje leyo nkulumo leyo. Shothi nina kulonyaka wonke niyoze nikhiphe ukuthi isiqiniseko wabulawa ubani. Ngoba umbuzo uthi uma ngabe kuzoba nabantu abaconfirm ukuthi ngoba sokhulume ngokhuzana usuzofa. Usiqiniseko wayekhuluma ngokhuzane ngqo. Umbuzo uthi wema Blue Nation njengoba nivuna labantu abakhuluma ngethuna phekwempilo zabantu makuthinta igama likakhuzana akungcolise lokho na igama lakhe. Nina esikhundleni sokuthi ngabe nikhuza laba abakhuluma into ezikanjalo ukuthi mosana ukunyanyisa nina nikhulume into engasekho ke manje nithi nina hayi vele ke manje sekuyisikhathi nive niconfirm ukuthi kokwabulala umvelasi othi ngivuke la ngitshela kahle nina ngilinde saqoqa iskipa ke manje ithinte emsileni yena noze ngiphakamisa izandla lithi siyaxolisa. Ngiyatshela abafana bami ngiphakamisa izandla abafana bami nisho ukuthi siyaxolisa. Yabona lento leyo libele usina ngayo isiyacaca manje ukuthi ngempela mina ngifuna ukunakaniza niphenywe niyoze niphenywe nonke nalamaqhaweni niphenye ukuthi kwenzakalani ngalamaqhawe. Lo muntu walibele reason eyodwa kanti yini ngalamaqhawe. Ngiyawathanda mina ama-commenteni mahle ama-commenteni ayikho into wrong ama-commenteni. Akho wrong usitshela ukuthi ubani uyabulala. Isitshele indirect. Akho wrong lokho. Nina ni right akho wrong. Yabona imani isho nithi ubani uyabulala nisuke ni right. So ngekho wrong. Nyamazi.
niswenimazi lo muntu loyo ene yabona lento le niyoze niyiphalaze ngizonigubha nize niyihlanze inina futhi enizoyikhipha kahle nithi injalo bhuti ngizonigubha nize niyiphalaze leyo nkulumo ngoba le nkulumo vele ninayo fanele ngenigubhe nize niyiphalaze yonke nisho nithi kunjalo bhuti fanele nigubhe nize niyiphalaze ngenkani ngizonibe ngeniprovoka nizoze niyikhiphe lentshi khona lento engifuna igcine iphumile la eSouth Africa ngizoyikhipha mina yini engizoyikhipha yeah yaboneni nizoyikhipha le ikhona lento engiyifuna niyikhiphe ngiyayigubha lento futhi nizoyikhipha nina mfana niyikhiphe yabona ngifuna niyikhiphe ngoba lokulibele nihlala phekwayo kuyakhombisa ukuthi nihleli phekwamalahle futhi anishisa lamalahle fanele niwakhiphe lamalahle niwabeke obala ukuthi kwenzakalani ngoba you can't tell me ukuthi all of you are talking one language these days. Mina, I'm no longer concerned about imali yesililo kwasha kwacima. Iproof yemali yesililo ngiyikhiphila ngithi ukuthi ngisukela ngitholi information ngathola ama phone call ambalwa ngase ngayikhipha. Mina ngikhiphe yonke evidence ukuthi angisukelani mina ngiba nengcinga engiba nazo nabantu bengitshela into ukuthi ndoda sicele ukhulume lento kanje bese ngibona ukuthi lento isensitive ngibe nayo nami evidence esayidini lami yabona uma ngabe umuntu esephike sethi hey angikwenzanga mina lokho bese ngikhipha ngibeka phe kwetafula ngithi nakho nje yabona mina for the sake of ukukhuluma nokuyisave yabona ingakho ngithi angibe nawo lama recordings ukuze nina uma ngabe ningisola nithi wePutin why ukhuluma kanje ngithi no asilaleleni la njengala yabona ngithi asilaleleni la yabona yabona nanti comment enye la Dlamini yes Dlamini yabona Dlamini wathi uzobuya kimi wahlala ngami ndoda phela lento lena mfowethu mawufona ufonela uKing angiselinayo lalela Dlamini awusabuyi evidence umsebenzi ngawenza ngapha wena awusabuyi manje kimi yes uyazi into ubona ngathi ngiyahlehla engiphazamisayo ibe encane nje lapha namuva usuke kwashayisana imimono uma besixoxa laphana bethi bona babona ukuthi uma phela kukhona into eyenzekalayo kuzodingeka kube khona into ethile encane edrink evelayo mina laphana ngene ngoba ngazana nomfowethu kwazela kude angilina ngona ngoba yabo umndeni loli osemsinga engewona umndeni wegazi kodwa ngenxa yokuphila kwami nalensizwa waba ukuthi siba close ngaleyo ndlela yabo siba close ngaleyo ndlela so umuntu engixoxa naye uyedwa umfo osebenza angadrinki makushoniwe mzimba ufunakalayo madoda uma ngabe mzimba lento ngempela oboyisho we can be iqiniso indaba singasitiki kuyona kubuya imali yabantu benjalo vele ukuthi bebe-complaina nabo ngemali yesoso no kube khona ukukhuluma ukuthi bebekade ingadlulanga inkulumo kubo ukuthi kuzokwenzeke kanje bebuzana ukuthi ubani ukukhulunywe naye
ukuthi kwenzeke kanje ngemali yesonto ayangazi yabo phela mina nje Dlamini ngayizwa indaba ngayizwa ngale ngane ekhuluma ngomgqibelo futhi nawe ibiya ku King kodwa ungibheke ngiprotectile lapha ngiprotecte wonke umuntu ayaziwa nokuthi iqhamukapi lento ngithatha yonke imkhonto abantu abalibe beyiphonsa kumina umuntu othiwe wrong lo mfana ukhuluma njalo ngiyathatha ngiyagwinya mina lo manje abaningi bangincoma kodwa wena Dlamini wena manje usungilahla phela njengamanje sekufanele ngabe yabona lento manje ngino showcase manje ukuthi okay imali mayibuya ibheka kubani imali izobuya Dlamini yabo yakhathi ucingo right asiyekulolu lesibili la ngifonela khona right abantu kodwa bahambisana nami ayabaningi bakhala bathi siyayizwa thina lensizwa kakhulu amathole nje vela bhedile this time abantu nje bahambisana nami kakhulu kabi namanje ngibuka amavidiyo amatrend umhlola yabo and abantu bakuthinta wena ukhona osekwakuthinta phakathi kwabo bobabili hayi nokungithinta ngiyazi wena ukhona oke wangithinta izolo yabo wafihla uthi unanga ebuza ukuthi ke le nkulumo leni khona enenye engiyaziyo enjanjani ngathi mina bafowethu akubuyele nje imali yakubo stream nakubo gubuthe move asathendele imali sibanikeni ngishilo futhi ngathi angifune commission kwile mali yesililo imali yesililo nje kwanama ngikwazi ngisho ukuthatha ama commission kuyona Dlamini ngayithatha imali ye commission emsebenzini nokulwa nenyanga kodwa ngikwazi ukuthatha i commission emalini yesililo imali yesilili yahlonishwa Dlamini ngoba bona into abekade beyibheka ukuthi akufuneki kube khona into ezothinta umndeni ukuze bezokwazi ukuthi laba bantu bakwazi ukubasiza kusasa ngoba ungahle kuphethe kube kuzanywa ukuthi usiciko wayefisa kube ne-event mhlawumbe basazobadinga so uma ngase kuthiwa khona okuvelayo ukuthi khona umndeni khona ekhaya obe ne-complain sengaba inkinga yokuthi mhlawumbe bangaphinde bengabesaluthola usizo uma kuqhubeka kodwa ukubuzana bebodwa kube khona ukuthi ukhona nadazisiwe umndeni ngiyabona hayi kodwa babe wrong ngoba even noma bebuza ukhona enophumela ubalo wathi beyazi le ndaba ukuthi kuvunyelwane ngalokho no akekho no basabelele bona ukuthi uma ngase by mistake kube khona ovelayo ukuthi owomndeni okukhulumile mhlambe in future ukuqhubeka kokwakhiwa kwendlu nokuthi le event iphethe yenzeka bebe ingxenye basize bengase bangasizi ilokho kube inkinga kakhulu basebethi no lento shuthi asingayikhulumi ngoba yebo besingazi ukuthi kwenzeke kanje kodwa singayikhuluma ukubhekelela ukuthi mhlawumbe siphinde laba bantu sisazophinde sithole usizo unless kuwumuntu nje oqhamuka eceleni ongahlangene nomndeni eyikhuluma uyayibona inkinga ngempela lento uyabona njengamanje wena Dlamini kancane nje mhlawumbe omunye umuntu athi kimi why uveza ingxoxo yakho yangasese nomuntu othile kubalekile to come clean to the people ukuthi there are many people who have assumptions ukuthi I just woke up in the morning and the picture of uKhuzani and Babnala came into my head ngaqala ngabalwisa bengenze lutho you understand so I'm playing this so that you can know ukuthi there is nothing engivele ngisukume naye bese khanda lami mina I'm always indoors ngeke ungithole ngihleli nabantu mina into ifika kumina ngisendlini kungena ucingo lungibikela into ethile
You understand? Bese mina ngiyilalela leyo nto bese ngiyirecorda. You understand? Uma ngiqeda mina nginazi yabo makuthiwa lo udlamini ngazi ukuthi abandawonye mina. I will never say oh what ngenze ngiyakhuluma into esukilethiwe thiwa sicela usikhuzele lokhu nalokhu yabo mase usilungisela lokhu. Mina umsebenzi wami nje loyo futhi i-registered mina into engiyenza ngisuke ngenza nje lo msebenzi futhi ayikho into wrong ngento engisuke ngiyenza because it's my job yabo. Angeke utshele iphoyisa ukuthi ku-wrong ufaka umuntu osankosi Limpopo no yabo akukho wrong lo. I-problem ithi lento uma ngabe uzoqala wenzela abanye abantu ufefe abanye abantu bazobheka ngenye indlela bathi wena uyakhetha imisi yabo ngoba wena uzwana nobani bona ukhuluma ngabo while istinyanga mayenze wrong ukhuluma ngayo public. Fanele lokho ucalculate futhi ubheke ukuthi fanele ukuqhelelise lokho ukuthi kungathiwa wena ucheme nobani. Thank you. Number 2, uma ngabe kufika udaba yabo ayikho into ephuma kule channel le ekuthiwa lento lena hayi lento lena ekanjena ngizoyenza ayikho leyo nto leyo yabo. Uma ngabe kuphuma into nje iza la iswe leyo nto discussiwe ayikho into ephuma ize la ingadiscusswanga. You understand? Tifane kufa umuntu akafe akekho umuntu engizoxolisa kuyena. In fact lo ngitshela ukuthi ngixolise emsunu kanyoko akekho mina umuntu engizoxolisa kuyena. Uma ngabe wena ungiphamisa ukuthi xolisa ngithi mina kuwena msunu kanyoko angeke mina ungithole ngixolisa khohlwa lento yokuthi nangu akaxolise hey hayi lalela ngithi mina kuwena golo likanyoka elivuza igazi soze ngixolise mina. Lento yokuxolisa msunu kanyoko sesiyobonana ngayo ngale kwethuna ngeke ukubone la emhlabeni ngeke khohlwa leyo nto nje leyo vele ukhohlwe iyona ayisoze iziyenzeke la finish and clear. Ayisoze yenzeke la finish and clear ngale kwethuna yila khona leyo nto leyo nje khohlwa yangana angeke mina ngixolise umsebenzi wami khohlwa angikwenzi lokho phangasi dididi thwa na ngixolisela umsebenzi wakhe kodwa umuntu ofana xolisa umuntu olethi indaba kithi kimina nakwi-team mhlambe noma komunye wethu noma kuphi uyena umuntu ofanayo uxolisa kunina hayi mina yabo cause effect lana ithi phela uma ngisuwa mina ngithi ngiyaxolisa ngothi ngenzeni mina. You understand? Futhi noma khona othi ukhona othi ofisa ukushana nami ngohlwayo aphumele obala la. Hello? Ngicela ungibhalele kuWhatsApp. Uma ngabe uthi wena ayi uthabane ngizomdubuza phumele obala la. Phumele obala. Ngifonele ngevideo call manje 0720216423. Mawuthi wena khona ubughost onabo mhlambe nangesibhama ungifonele ngevideo call manje ungitshele ngqo ukuthi wena uyangidinga walibela ungibhalela ngama fake account la fake account mina engithusi wonke umuntu obhala la athi uzofa uphuthi nani ubhala nge-fake account so anginaso isikhathi sokuphendulana ne-fake account. Mina ngifuna insizwa nje ethemba ethi sidiniwe mina ingitshele emehlweni ubone leyo nsizwa ngeke ibe nomgqibelo wayo nangeviki elizayo. Mina ngisinto okudlala mina angiyona nje into okudlala mina angiyona nje into okudlala mawucathi ngilesitiki esiduniselwa ugogo wakhe ebusuku mina ngiyona leyo nto leyo yeah angiyona nje leyo nto leyo mawuthi ucathi ngifana nale nduna yakho kwakhe edinge ayina ngiyona mina leyo nto leyo angishwabene mina angishwabani mina makukhuluma abanye abafana angishwabani nami ngiyalibeka mayelibeka umfana angishwabani mina. Lento yokushwabana mhlambe yenziwa oyihlo kwaphephuka umhlaba balahlekelwa zitende wahlala belungu mina angeke mina angishwabani mina ngangifaki lapha ekushwabaneni angishwabani nje mina. Wema unenkinga noma uyibona uyighost uma uyinkinga uyibona uyighost awuvele nje nge-real account uthi
nang mina nginenkinga noThabani. Hey. Iproblem akekho uphumela obala kanjani. Angikhulumi mina ngomuntu ongangibhinqa. Angibhinqe mhlawumbe adlala ingoma engibhinqa noma mhlawumbe ekhuluma inkulumo engibhinqayo. Hayi nangibhinqi mina. Yingawo mina ngibhinqa igolo likanyonge libizwa straight 99. Angibhinqi mina. Futhi angifake imask. Angiyifaki imask, angibhinqi. Yabo kunomahluko omkhulu kabi ngami ufaka ufunde. Angifaki imask, angibhinqi nje. Umfana ngimtshela ngqo my bad angibhinqi mina. Fa ufunde okukhulu ngami ukuthi hawu lo muntu lona akabhinqi. Angibhinqi mina. Yabo wena nje mawubona ukuthi unomtsizo ovalelwe ngaphathi kuwena. Awungene nge-real account. Hayi lamapokoza la wena wakhandile amaningi nifake izithombe zabanye abantwana aba-innocent nizama ukuzenza. Kwalowo mprofethi wena enithi uthe ngizofa mina. Lowo muntu loyo ngamthathela u-2099 la. Iyavela leyo nto la kwi-bank statement yami. Ngamthathela u-2000 lo mthetho last year. Ngawuthatha. KwakuNovember yini. Babekhona. Ngasibamba leso sigebengu sorobho omunye ugogo. Simrobhe sathi simdayisela iring yokuthi uzobarishi. Ngathi ayikho leyo ring leyo. Buyisa u-2000 umuntu omdala wena. Ngawuthatha lo 2000 loyo ngawudla futhi phambi kwakhe ngamtshela ngathi sengiyawudla ke loyo uyangizwa ngawudla kuyinamhlanje uhambe nje yabo nje besethe ubona ithuni kade ayikasecela kubantu ngiyacela kuno 20000 okhishiwe ngicela manje imbona uThabane nisazise cabanga umprofeti ehambe ecela kubantu ethi ucela ufuniswa mina umprofeti umuntu othi uyabona emfihlakalweni hayi ningazongijayela nini uyabona umprofeti oyimfihlakalo hayi suka ayikho leyo nto leyo bese kuzoba lento ukuthi kuthiwe hey ulokhunja umeza unjanjani angikhulumi nabantu abafaka ama-mask mina ngithi angikhulumi nabantu abagqoka ama-baraklava mina ngikhuluma nomuntu ongiqonda ngqo athi ngila ngiqonda ngqo hey kuyahudwa-ke lapho yabo angisebenzi ngokusatshiswa mina whosoever ngingamtshela akhanda i-fake account ezosabisa mina fana no-private number mina ngiyawubamba uyitshele ngithi msunkanya wafonele right ngikhole right straight anginaso lento ukuthi ngishoya le nale ayikho leyo nto leyo mina umuntu nje ngiqonda ngqo lento yenu yokucasha hayi ngapha ngicashile mina ngicashi nokudumisa imoto ngiphume ngihambe fike ngithenga ukudla ekuthengayo ngibuye ngihlalele endlini why uhlalele endlini vele ngihlalele endlini ngoba 1 anginamngani 2 ngisebenza umsebenzi very sensitive I'm making money mina wena usakufa mina ngenza imali mina yabo mina ngenza imali mina namanje nje ngathi ngihleli nawe la ngikutshela ngithi ake sikhande nje 12000 kusuka kulesikhathi ngihleli kuso manje kuze kushaye u4 ntambama ubone ngukhanda 12000 emehlweni akho ungeke futhi ungiphikise uyangezwa ngenza imali mina wawuqala ngambona inhlambe ebhadalayo qale ngami okusho ukuthi umfana ohlaniphile unenhlambe ebhadalayo hayi inhlambe engamasimba anginawo mina inhlambe engamasimba akekho umuntu mina ofika la akhala athi udlelwa imali athi udlelwa imoto athi angakulandelwa akekho yangezwa mina ungizwe kahle mina umfana ngiqonda ngqo mina anginayo lento yokushona le nale mhlawumbe nina ningaze isikhashana esincane nina aningazi nina akekho umfana mina ekuthiwa ngishona leni umfana ngimqonda ngqo uyabona uma kuthiwa nje usangene ngiyamtshela ngqo anginasikhathi ukuyalena le wena mawukuthi unenkinga nami delete i-fake account awungene nge-real account ungene usho uthi nakla sengithe nangucofu Sanibona Bothabani Nkosi yami ngiyaxolisa imina kuphela uSister Confi ngiyezwa lapha kuthiwa igama lami lidicilelwa phansi man na private number lalela ya ngiyaxolisa imina kuphela uSister Confi ya igama lami lidicilelwa phansi ya khuluma lapha gcina kanje mina nogcina ufona ngayo lento ningakhulumi angiyona dog style mina angifani nogogweni mina angishwabanelwe indungu
ningibheke kahle mina unganye mfana kithi mina mawuzokhuluma nami uzokweyisa fanga ngathi mhlawumbe ungafika ngo-private number futhi anginawo Truecaller anginayo lento ukuthi hayi ngino Truecaller ngifuna ukubona ukuthi ubani lo phone akuyenzi leyo nto le ngiyimele nje anginayo futhi lento ekuthiwa u-Truecaller ngiyimele ngoba uyabona njengoba ecasha umuntu ecasha umuntu hayi ngiyakutshela ya yabo njengoba ecasha nje umuntu ecasha kusho kona ukuthi uyinkinga mfowethu ayakho umuntu ongakucashela ungeyona inkinga sukuyinkinga mangabe nalo ohleze ethi ukhuluma nawe uyakucashela thina mfana nami mhla sikufuna siyolanda ifoni ka my friend ngiyobe sengifuna wena ngalelo langa uyabona ngalelo langa mhla ngufuna mina ngolanda ifoni ka my friend mangufuna yakutshela ngalelo langa mfana kithi ngisho lonke ihlobo lwefoni engiphila nalo belisele endlini ukuthi mina ngingaziwa ngokwemap ngukhombisa ukuthi yini umnsizwa wasisikafa nginifaka isikole nginifake nje isikole elilana nobona mhla nginifaka isikole ofunda onasi isikole suka usiphalo ofaka isithombe sentombazane fake account alifaki mina fake account ngifake angifaki fake account umuntu akangene nge-real account hayi fake account angayobona ethiwa nangise-edi fake account angilifaki mina i-fake account mawungidinga wena awukusebenzise the real account ungene la uzosho ukuthi naku sengikhona akayingene nje ngama-real account ungene la uvula ikhamera ke uphike nje ukhuluma ukuthanda kwakho khona engifuna ukuyibona nakhona awungene nje uvule nje ikhamera kahle uchaza ngoba lo muntu okhuluma naye akafake imask uvelile nje thokoza mkhulu konjani awuvele lapho uvula ikhamera lapho konde uyibona la thokoza mkhulu hayi angisumkhulu ugogo kwakho ubebhejwa umuntu ofresh kanje weyisa khipha isiqondo qala ya khipha isiqondo kunjani ntomdala angisumkhulu angisumuntu omdala mina nakubhaliwe lapho uPutin lo angisinje umkhulu angibizi ngento engeyona angazi kodwa mhlambe yena ugogo wakho ubebhejwa abafana abancane kanjengami but mawukwazi lo ukuthi akulona iqiniso vele ungangibizi ngomkhulu angiyimatanisi namakhehla mina lezo la ya khuluma hayi bengirequestile ngifuna nosizo usizo lwani usizo like guiding hambo okay othitshela usizo lokuqala awuqala uyokunda lamasimba sekhanda qala ukuze noma kuthiwa uyofuna umsebenzi bengeze ukubona usikhothini kunda lamasimba ekhanda qala ushaye phansi yonke lento le ngoba njengoba usufana nohlanya ayikho ngisho inkampani noma inkontileka noma umuzi ongaqasha into yokuqala le ufa uyenze hamba la uyolungisa lokho kuqala lungise lokho kuqala